as uyi-actor uyahamba ubuke uyayibona i-agent e-right uyayibona i-agent engekho right. So kuqale kahle nenye bese izogila mina empilweni yami leyo agent bese kuyisibili yokuqala naye yenza into esecaleni phela uma une-agent kahle hle usuke uyiqasha ukuthi ngicela uyongibhekela umsebenzi uyabo so uyangihlukumeza kakhulu yokuqala ngaphuma kuyona because like ngokomqondo nje umuntu ovese akhulume nani noma kanjani so ngaphuma kanjalo kule yesibili ayi bese right ngama-gig but into yasixabanisa ukuthi angafuni ukukhokha imali in time ukuthi i-agent izofaka angithi ngihola via i-agent Yes. so akwazi ukuthi kuphela 4 weeks i-production sikufanikile imali yami ungakayi-transfer izinto yabo uyafika u-audition bese siyabonga yabo uyaphuma uyahamba if bekuqasha sebezokufonela abantu ukuthi hayi uyithola i-role uma ungayitholanga futhi kuzothuleka kanjalo uzobona sekudlala ku-TV uyagcina utholwe futhi mina shame anginankinga yabo yebo anginankinga yabo nje global yabo as uma umuntu ohola pe-call awukwazi ukuhlala ulokhu ulinda ukubizwa kuphela ithenda kahle iba nento oyenzayo esayidini mase kuthiwa uyayithola enye igigi futhi mhlawumbe uyoshuthi mhlawumbe uyazi mhlawumbe uzoshuthi 2 days a week noma kuphinde mhlawumbe ka-2 ngenyanga yes kuya ngerole yakho angithi futhi abanankinga bangakhuluma nawe so uyasebenza Sunday okay sicela asibhale kwi-schedule ukuthi utholakala nini kanjani ube wenze something ezokufakela imali Hey yo, peeps, it's your favorite podcast, the Flu Podcast. It's your boy Audrey Mac, a big paper spender. Number 1 podcaster in KZN, period, my fates. I'm back with another Shandis. Shout out to 12 Castro in the building. 12 Castro in the what? In 12 the what? Castro in the cut. That's what's up. Glad my G. Nganje, 100%, my guy. Been a minute. It's been a minute, dog. Been a minute. After everything that happened. Bruh, let's not even talk about November, but we here, man. We here, bro. Through the struggles. Yeah. After that absenteeism. Hey, Vince. We back with the bang. So bon, baba. Siyaphila. Yebo. Hayi bo. It's iyabukela man. Yeah, but we back with another bang my friend. Now yazi bafethu sihle sinilethela ama episode afaya kuphela mfethu. Mhlawumbe sengabo wena osho ukuthi siphethe bani namhlanje. Hayi akazishi. Niyambona nje akazishi. Niyambona nalo bafethu. Akazishi. We got the twins in the building bafethu. There's the twins bafethu. Sanibonani igama lami nguthandeka ngwakandenza imina lo khona namhlanje. Siyaphila siswami. Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Siyathemba ukuthi uhambe kahle ke wafika kahle futhi la udukanga. Ngidukile kancane. Akafika yedwa ke khona uwelele kodwa ke so buye simbone uwele. Ngathi yasaba ukukhuluma bese umnikeza imic thina uwele yakhuluma. Uthi akekho ready. Akekho ready. Yeah. Siyabonga mfethu. So Thandeka mfethu, we here to talk about you mfethu. Yeah. And yabo, we have been watching your journey. Mina ke have been following you mfethu yabo. Because code sketch engasibona. Angazi noma nibiza ke sketch lezi zinto lezi ku Facebook or what. Sketch. Uyabiza kanjani? Khona le ngayibona bani mfeka xola imfeka. Yeah, I think ukuthanda comedy. Yes. That's obviously ngiyashaya yato mfethu. I don't know. Pure comedy. Nenza kanjalo ukuthi into yonke into ihlekise kahle kahle. Siyabonga. Ayazi angazi ngizonichazela kanjani. Ngangayitshela ukuthi ngizoke ngi-act comedy ngelinye ilanga. Yabo even ngesinye isikhathi mangibona audition nje ne-comedy bese sengi-out mina. Ukuthi kwenzakala kanjani angazi nami but ngibona sekwenzeka nje nami sengihlekisa angazi. Siyithola ukuthi bese fanele ubuwena kuyazenzakalela ungazama ukuhlekisa kuyazenzakalela. Yeah. Yo. So how was it like ke ukuthi usebenze nayo lo uthando the comedy phase? Kumnandi ukusebenza noThando ebantwini engisebenze nabo kumnandi kakhulu. Guys uThando hayibo ulunge kakhulu. Angithi ukubone ngesinye isikhathi ukuthi usebenza nomuntu
sezokushela sezokubakela isicebo angiyazi mina lonto yokuthando professional ngalendlela esimanga ngisho umfonelo yazi ukuthi ngathi ukhuluma nomuntu wakini noma nobhuti wakho awusabi kusho ukuthi namhlanje ngikho available akamane nxikuselela ngomsebenzi uyamtshela okay nami ngifisa ukuvela kanje ngezathu esithile njengoba ngizosebenza nawe Thando nami ngifuna ukuyiveza ezweni ngomsebenzi wami ngempela nakho ukwenzile lokho kumanje ngithi abantu bayangibona ngiyabhukwa nakwezinye indawo ngiyo-actor just because of leya YouTube leya. So he was the one who gave you the platform. Uyena umuntu oqala lapho wakuneza. Escreenini ngasho ukuthi uyena before bengiseredweni emsakazweni. Oh really? But bengalula ukuthi ngingene kweze TV nani but ukufika ngathi mangizohlala mina enga-inbox uThando kahle hle ku Facebook into engayenza ngabe sengabuka ama-viewers ngisebenza kanjalo ngibuka ama-viewers okay ima ngisebenzisana nalomuntu nami ngingatholani nami ngingalethani kuyena so ngambhalela nje into enga-advise nombukeli lapha ekhaya if ubhalela umuntu mhlambe kuma-socials bhala igama lakho ubani uncoma umsebenzi wakhe utshela izathu ukuthi why umbhalela bese ushiya ama contact details zakho iyona into engayenza mina kuThando mhlambe wabuyela kumina after 2 months or 3 months futhi wangitshela Thando siyashoot uthe uhlala ka VA siyashootha la ka Viwarawara angikho ngisegoli wangadika ibala hawu kanti kuzoqondana ezegoli wathandeka sisegoli yabo ngithi siyakwazisa futhi yabo wathi sisegoli nalapha ngikho available kwaba patient ngathi mase ngibuyile nangala saqala sashutha ke noThando. I feel like before we tap into a lot of things, who is Uthandeka? Where is Thandeka from? Not only what have you been doing before what we know now, where are you also going? Yini singakulindela kuwena. But lokho sungasitshela ekugcineni awuqale nje usitshele ngawo. Uba Uthandeka. Okay, Uthandeka intombazane ezalelwe eMthwalume. Ngina 31 years old. Ngizoyichaza ngithini angiyena umuntu othanda izinto but ngumuntu othandile ngithandile izinto hayi ngizothini khona omunye umuntu khona wathe kumina Thandeka ngifuna uku-actor ngifuna ukuba i-celebrate angikho njalo mina yabo ngizithandela uku-actor kusuka ngimncane ngangimodela ngisafunda esikoleni so uma ngimodela kwaqhamuka lo baba kuthi sasimodela newele lami bathi anithanda uku-actor ngithi mina yes because ka grade 6 ngangizama uku-actor ngibone ngathi ngiyahluleka ngagive up manje ngathi mina ngiyathanda wasaqala lapho sa-actor ku live senza lezi zinto ezincane kwathi umuntu maseqeda isikole kwangazi ukuthi into engike iziyenzeke ngenhlanhla into edala ukuthi ngize ngibe la ngikhona i-radio ngafundela i-radio ngathatha i-training nga 3 months kuVusiletswalo ngathi uma ngiyiqeda kanti kuzoba khona ama-audition esiteshi esisha somphakathi esizoba khona ngaya uqala kwami ukuzohlala eThekwini ngiqale mhlambe 6 years ago ngenxa yokuthi ngize eredweni nakhona ngenza inzuzo bese amanye amathuba avuleka kanjalo ngicathe you've covered everything but like ngifike kanjalo nje eThekwini ukuthi ngize ngibe light because of that namathuba amanye avuleleka kanjalo so like nathi we are into i-radio kahle kahle yabo basically that's where we break from the first figure la so I want to know Bethu what mina nami ngihlezi nginombuzo ukuthi what do I bring to i-radio because I'm not that talkative person but I know how to like ask questions but ngathini does personality like counts when it comes to radio or you have to like do your job and just uhambe kanjalo i-personality counta kakhulu uyazi ukuthi umlaleli uma ukhuluma naye uyakusense ihleli lapha ekhaya into engayiqapheli yabo uthola mina ngisiyena umuntu okhuluma kakhulu ishow engangenza mina futhi ngaze ngayoqeda ingangiyithanda kakhulu eyasekuseni 3 to 6 kunabalaleli abaningi ekuseni abantu basuke besemsebenzini basuke bevuka bayongena ngisho kuthiwa yabo uyakwazi ukukhekheleza ulalela i-radio ngeke ukhekheleze la manje mina ngaqhamuka umphathi wami so ngikathi ngikhuluma nabantu mina ngikhuluma nje bangikhuluma ngithi hello yabo kanje if ukhuluma nomuntu wafaka umqondo wakho yonke into nobuwena ungaze ufake ubuwena you just connect nabantu mina ngangazi ukuthi abantu babengazi bengithanda kangaka singakathi sihlangana just because ukuthi sike sikhuluma eredweni yabo ukuthi angazi ngayichaza ngithi i-personality yakho ungazama ukuthi okay uthi ngizwe kuthiwa kuyamenyezwa noma you don't have to be loud just be yourself give mina nje kanje connecta kakhulu umuntu i-personality ibaluleke kunakho konke i-talent uzoli-add phakathi sikhona nayo i-personality
And I feel like le slot unaso 3 to 6 kufanele because you're soft spoken. Yabo ngalezo ikhathi awudinga umuntu ozokumemezela abangumsilo. You know what I'm saying? You need vele bethu ukuthi nje sixoxe sikhuluma. Yeah. Now wehlisa voice yakho sixoxe kahle sho abasikhuluma. Yeah, no. Yeah, it's been a journey. Ngiyezwa ukuthi it's been like quite a journey for you, yabo. So like past radio and you spoken about radio. So like a shift from being a radio to an actress, how did that happen in your career? Kahle into engangiyithanda kakhulu mina uku-act. Kusukela kudala nje ngangithanda uku-act, but uma uthi uyabheka akuzeki kalula. Yeah. Ngizokwenza njani ukuthi ngithole uku-acta na? Mangakhuluma iqiniso ngibe honest futhi ngihleze ngibatshela abantu engisebenze nabo. I-radio mina ngangazi ngaba nephupho le-radio lokusebenza eradweni. Kwabe sengathi mangingena ku Facebook ngabona ama training Vusiletswana ngathi uthi ngikwenze yabo mhlawumbe ngabe indlela yami engizodlula ngayo le ngangena kanjalo ngenhlanhla kwaqhamuka ama audition ngathi mangingena ngaqala nga-attend ama class kwakhona ama class obet mhlawumbe ngemgqibelo acting ngangithi ngisakaza but into la ekhanda lami kakhulu etha wonke umuntu oseduze kwami uyazi ngihamba ngiyorehearsa ngiya kuma audition ngihluleke ngiyahamba ngiyoba i-background artist ngikwazi konke lokho yabona hustling yabo ngizama ukuyisondeza nabantu abenza lo msebenzi engiwuthandayo ngabona seyingathi kunzima ngangena behind ngiqale ngasebenza behind the scenes ngenza wardrobe ngenza ne makeup angithi ngiyafunda ngilokho engigudla njalo ngizobheka ukuthi ngiya-understanda ngama-acting ngiya-understanda ngazo zonke lezi engangayi-understand ekuqaleni so kwasekwenzeka-ke ukuthi nami ngize ngiyitholele uthando comedy after that ngathola i-role My Brother's Keeper njengoba ngilokho ngibuye ngibizwe kuma-audition. Yeah, talking about My Brother's Keeper, like how did you all like know too nithole kanjani leya role leya kanjani because if you look angithi kwabo bako nje ababona uDonga yes no uDonga ubaba bese kuba uNeli uma wethu umuntu obukayo from outside uyasho I can't believe uDonga like usendengane ngaka njalo nje first kanjena nje like nayithola kanjani leya role leya ngangine-agent mina so i-agent bese cause yazi ukuthi ngiyiwele bathi kune-role kune-story sizayo sasingaqali ngisho ukudlala sifuna amawele bayashutha kumanje kithi amawele uthandwa kakhulu nje uku-actor hayi ngamncenga-ke basenda i-script kwafanele sende i-self-tape and then sasenda bafuna ingane ezina-17 thina sibadala kangaka kanjani nangaka njalo na-31 and into engihlekisayo ukuthi umuntu owayesi-auditionisa ngizu-casting director u-casting director ekwaqonyana ukuthi ngiyo-auditiona for uSibongile kwakushiya ukuthi 18 to 22 bese ugcwalisa ifomu uma usungena so mebuka ifomu yami man hawu Thandeka ngisazi ngangina 30 Thandeka kuthiweni konje kwi-poster ngithi mina i-take poster 18 to 22 wathi wena neminyaka emingaphi usho uyibuke kanje so ish ngavese yabo le audition yama yayibed ngalendle because ngase ngi-out you got discouraged uyena wangicasta for leyo role le yabo wathi ngisho ngagive up because naye ngi-understand umsebenzi basebekade bengena bephuma abantu bonke ama-chances yonke into nayo umsebenzi nje yabo nathi sasochance phela mabethe 18 to 22 so uyaqhamuka nawe na 30 na 29 so usho ukuthini phathele naye but the same person yena owascast sasendi self tape nje ngasendi self tape ngisendela i-agent yami ayisenda bese basitshela ukuthi sibayasithatha ama-shoot enzeke eGoli. Yeah. So like talking about the agent, like have you have difficulties with your agent when it comes to getting acting roles? Because I know exactly because how like agent asebenza ka anindlela nawo asebenza ngawo they are like actors. As uyi-actor uyahamba ubuke uyayibona agent right uyayibona agent engekho right so kuqale kahle nenge bese izogila mina empilweni yami leyo agent bese kuyisibili yokuqala naye yenza into esecaleni phela uma une agent kahle hle usuke uyiqasha ukuthi ngicela uyongibhekela umsebenzi yabo so ngihlukumeza kakhulu yokuqala ngaphuma kuyona because like ngokomqondo nje umuntu ovese akhulume nani noma kanjani so ngaphuma kanjalo kule yesibili bese right ngama gig
but into yasixabanisa ukuthi angafuni ukukhokha imali in time ukuthi i-agent izofaka angithi ngihola via i-agent yes so akwazi ukuthi kuphela 4 weeks i-production sikufanikile imali yami ungakayi-transfer izinga kumina ku-wrong lo kwaze kwafika ekuthenini wathi ayi useyifakile imali yami okay angithi asithi uyifake ngomgqibelo le mali kuzoshaya imali inga-reflect kushaya ulwesibili ayi-reflect imali so nedingo njalo lapho wena nginazo obviously kusho ukuthi umuntu uqale wenze zakhe because imali yangena yabo sazaxabanisa kwafika to a point uthi okay ngafike ngambhalela esayidini ngambhalela ama message engasangiblue-tick ngawathatha mina ke ngoba ngibuye ngibinzi ngawufaka egroupini ku-group nje khona wonke expose straight yeah kuzezobona ukuthi serious le ufakwe mhlawumbe ngosini ujoyine bese siyafakwa sonke sonke khona azosimesend i-audition ayifake lapha yabo so ngaposta khona hayi ukuthi ngangithi ngiyalo ngangisakakwazi ukubheka esayidini so uzobona la hayi wangiblock wangikhipha ngaposta ku Facebook ilawa akwazi ukukhipha imali yami wangikhokhela ngakusesekuseni so these challenges we face them every day sinaka music lento esihlezi sikhuluma ngawo ngama manager yabo so inzima impela lento ukuthi wena ufike usebenze yebo umuntu kufikisile khona kodwa umsebenzi wakho at the end of the day you're the one that's in front of the camera you're the one that's acting usayibambelani manje imali and angimkweleti shame no umkweleti nayi ngamtshela uthi futhi ayikweletani kahle hle umsebenzi wami wena ufanele uthi wena uhamba wayongibhekela umsebenzi bese siyavumelana nangoku percent wakho donse percent lakho ayithi mifike from production kudlule noma ungakunika noma 2 days udonse i% lakho bese idlulele ezandleni eziright imali so there's no way ukuthi wena uzokhokhela imoto wenze yonke into mina ngiyazibona you understand so kwasiza lokho athi hayi ngizokubophisa Thandeka khipha isithombe sami Facebook athi ngeke ngize ngiyenze lonto ngeke ngize ngiyenze ngizosikhipha khuleka futhi ngibatshele nabantu ukuthi usungikhokhelile only if you've paid yeah discourage guys lento ukuthi uhambe uyosebenza bese kuba khona umuntu ozodla imali yakho mina ku-entertainment angingenelanga ukuthi ngifuna ukuyovela ku-TV umsebenzi kumina if ungaholi why what's the point understand ukuvela ngeke guys ukuvela bese kungisiza ngani yabo and you look at the hard work ke nalumnyaka lo bungazi uyithola imali and then you start getting paid umuntu besenza kanje bese yeah cause imali iyamuza umuntu ongayifuni yabo wajwayela ukwenza umusa kakhulu ngisho kuthiwa isikhona imali unganikwa but khona into yabo khona eradweni ngiyangiqala nje kangazi ukuthi okay NPO akukhokhwa we understand yonke into enzo but awukwazi kutheni kube khona umuntu ozothola imali ngawe bese ungayithola uwazi ukuthi itholwe ngawe but uyithola usignele ukuthi uzoyithola but igcina ingafikanga ezandleni so guys uma ujoin agent for now khona enye ngisayizama iyathembisa yona kodwa ke ubhekisisa mawuyi-act if ujoin agent ungathatha ama chance because abantu abaningi manje ngiyabona ukuthi u200 wami okuba i-background angutholanga in bese athi umuntu hayi imali ini 200 imali R200 imali that's a lot of money you can do a lot of things what if udinga lo 200 ukuthi afike kwenye futhi gig umcikelela phansi mawungamniki imali yakhe ngamanye amazwi okay from lama cast osebenze kona ububuke imaphi nje obona like mangaki mhlawumbe ini ama cast mhlawumbe like Brothers Keeper okay you worked it to Brothers Keeper bakhona abanye no kuma production amakhulu bekusayi my Brothers Keeper like on with screen but akhona ama production ngiwasebenzele behind angithi ngibuye ngenza wardrobe yeah behind isikhathi esiningi manje ke behind ukuthi ngilinda umsebenzi waka acting while ngenza something because ka acting kuyalanjwa uhola per call unless makuthiwa uyi-actor ke leli yabo laba ama global yabo as umuntu ohola per call awukwazi ukuhlala ulokhu ulinda ukubizwa kuphela ithenda kahle iba nento yenzayo esayidini mase kuthiwa uyayithola enye igig futhi mhlawumbe uyoshoot mhlawumbe uyazi mhlawumbe uzoshoot 2 days a week noma kuphinde mhlawumbe ethi ngenyanga yes kuya ngerole yakho ngithi futhi yona abananki abangakhuluma nawe uthi uyasebenza Thandeka okay sicela asibhale ku-schedule ukuthi utholakala nini kanjani ube wenze something ezokufakela imali yabo because yabona ivese udabukise kakhulu sewuxakile uyi-actor abantu benga-understand bakubonile udlala escreen mhlawumbe bakubona inyanga yonke udlala ngidlala inyanga yonke sosilezi lawo masini ngiwashutha in 2 days ngiwashutha in 2 days because usuku lonke nje ngawashutha amasini angakha inyanga yonke uzolokhu wabona lapha ku-screen mina ngiholela u2 days mhlawumbe
they understand shuthi lawa vela let the actor mina ngibuye understand ngambe because phela you have to get ama TV rights awasebenzi like you don't get a percentage when a production gets ama TV rights and no. TV rights and script writer TV writer what's that ama TV rights like peshe affects ama actors if something plays it plays good TV yabo and then they get some money if it's yabo as an actor bro yeah I know being ngokuzwa kwami la South Africa yikho fana ngiyayibona nje show ukuthi kudlala iede lokho iveza wena lokho hola no akwenzeki wow ukuthi fanele kube wena osebenza kanzima kumanje nami ngisaphansi ngisazama angakabi la ngifuna ukuba khona ngisazama yohlezi kunjalo ayisebenzi ukuthi uzofaka ubone mina ngilapha esitolo leso singifake uzindlela ekhambeka ngayo ngizokutshela nami ukuthi kwenzeka kanjani khona uzoyibona sizokusebenzela because it happens kasi isikhathi somuntu ngifake guys usho ukuthi mina kade ngisebenza kumkhokha ngenza wardrobe bengafuni ukuba ku screen kumkhokha ifuthiwa nginalowo mandla ngaliyo ndlela ngaba ngizindika kagana ama role khona ama role afike sikhona yabo it's because if be caster nabo bayazi bafuna into kanjani for leyo role leyo leyo character yeah so bantshela bese benikhipha mhlambe like kwi lapha isiniyeni ukuthi ayisekho ke manje how does leyo message iqhamuka kanjani no abasho so it depends kubabhali mabebhala uma besifona isidingo siyabuya bazofaka but ayikho lento ukuthi usayini contract ezosho ukuthi okay so sebenza nawe from manje to usuku oluthile bane right ukusebenza nawe nto sikhathi if basafuna futhi ukuphinde basebenzisana nawe bayophinde bayivuselele kabusha kanjalo nje sebenza nje kuvuselelwa ama contract hlama kuthi my brothers keep bisasifuna futhi ibizosinika enye contract storyline okay kuya nakhona kubabhali ukuthi babhala abahamba bafike le ukuthi uhlaliswe phansi le kuthi hayi bandla siyakuxoxa sesi right iyeke yenzeke kwabaye but angiyazi ayijwayele ukwenzeka ingabhlungu naleyo kodwa iyenzeka mhlawumbe uma leyo kuxoxa awu Nkosi yami it's a sucking kuyadependa phela mayiphelile ngempela irole yakho iphelile mfethu story siyahamba lo yeah yeah kodwa kube kuphele namalo nama roles obonayo ukuthi lo muntu le beseyenza lento bese iphila ngikhumbula le yabo ita queen le yakudala yes khona lo mjida lo owaye actor kwi Gomorrah bani konje lo wayemoto way principal bana ngiyambona yabo nje le nganga expectile ukuthi ngaphela le lo irole yakhe kodwa ke yaphela ubese chaza naye the behind the scenes stuff sebona ukuthi abamholeli nemali right for the play le ndima ayidlala for the show yeah kuyenzeka nje ukuthi ufana ungathathi ngenhliziyo so if uthola irole ungayitshela kuyikini yabo because once wafaka la kusekwini uzovese ubone ngathi bakushithe unfair bakuhlukumezile cha nomunye umuntu uyadeserve ukuthola linye ithuba manje how do you handle rejection like phela rejection leyo kahle yabo ihandlisha kanjani rejection bethu yabo nje inzima lento mina mangizwa usuyitholile irole uyahamba nayo ihamba iyaphela or let's say you audition for irole how do you handle bethu mawusuzwa kahle ukuthi hayi bethu siyabonga sisithola umuntu hayi nje ukuthi othi ngikutshele ngiqale kuma audition abakutshela straight away yabo uyafika audition bese siyabonga yabo uyaphuma uyahamba if bekuqasha sebezokufuna bakuthi hayi uyithola irole uma ungayitholanga futhi kuzothuleka kanjalo uzobona sekudlala ku TV uyagcina itholwe ufithi mina shame anginankinga yabo yebo anginankinga yabo nje awathi ngiphume kulawa izolo kulawa before khona izola doyenza futhi phela ngithi she was supposed to come yesterday kwabo ukuthi agent yakhe imlizele i-audition so lawa last time ngizothini bangisendela i-scripts nani bangitshela ngizo auditionela ba okay so mangifika lapha nge-audition mhlawumbe for more than 10 abantu ba-auditionela lo character so ukuthi kwenzakalani angijudge umuntu mina ngiyokwenza lento engiyiprepared you understand ukuthi uyothola ubani ngisho kuthiwa seyaqala iyadlala ishow cause ishow ingakaqali esazoshuthi anginankinga shame yazi anginayo lento ukuthi ngithi yabo kubhlungu nanokuthi my brothers keep angithi uyabona kade mina bengithi sebazosibiza mhlawumbe for ama shoot December again yeah ukuthi abasibizanga angibanga nayo inkinga shame angifuna
angibadinelwanga ngiya-understand ukuthi kwenzakalani behind, ngiya-understand ababhali uma bebhala no-creative ukuthi bathini. So if waqala lapho wayizwela i-rejection uzoba nenkinga because uzodinelwe nabanye abantu abangahlangene and uzobadinelwa abantu. So ngicela ukubuza ukuthi kwi-audition, how do you prepare for an audition? Like masufonele kuthiwa manje, like right now kunerulethile, what do you do? What's the first thing that you do? Uzochecka mhlawumbe bazokusendela i-side script, mhlawumbe siwuphisi nje omncane, mhlawumbe ukhuluma no-someone, uyasifunda fast, usifundele ukus-understand, yabo. Ungabe ufundela ukubamba ama-lines, ukubamba ugijime lokho, bese nawe uyaziprepare ukuthi uzame ukuba calm. Uvalo guys, kona uma kade wagcina ukuhamba, yazi ukuthi ungafika ufail isovalo phambili. Uvalo nje. Ngiyantshela. Yabo nje mina kulawa ya ama-audition ngathi bese ngizongena. Sengizwile kuthiwa khona ama-producers amakhulu e-show. Ish, ngathi manje ngimapha ngomnyango waxega amadolo. Uyangimayikha lo muntu ongimayikhayo, ngiyezwa-ke manje sengiyaphuma ayidada ke manje. I understand. Ofithi ingozi leyo nto leyo, ungaze uluze izinto eziningi ngenxa yovalo, ukhohlwe lento oyiprepayile. Base ngathi mase ngena ngaphakathi, ngaqale ngezwe ukuthi ngiyaluza. Ngathi no, angeke ngithale yenza lento. Khona nje esasibuye siyenze kudala ngathi, ngiyaxolisa ngicela uqala phansi. Yabo wenza leyo nto leyo ungamane uqhubeke. Ikhaphe ngendle because once wenza leyo nto sebephumile nje kwe. Jesus Christ. Sometimes amanye ama-audition azodinga ukuthi uze ne-monologue yakho. Oh yes, ne. Kumnandi ke lapho. Kumnandi because into ejwayele yawazi ama-expressions emele uwafake. So watrebi. Yeah, I said imnandi kanjalo. But le usandela script. Inzima nyana. Kufanele uprepare. Hayi too much. Prepare nje kahle. Ungaze ugcishe kakhulu nawe ustress. Yazi nginombuzo la. Let's say for example umuntu ophansi yabona akwazi ukukhulumela phezulu. Vele obviously ayifuni akwazi ukumemeza. But umuntu ophansi naturally. And then bakunika i-character or i-role mhlambe yomfelokazi. So lapho kumele uhlezi ukhalile nje yabona, you have to scream at some moments to ushonelwe indoda. Wenze njani bese uforce kanjani ama tears? How do you force yourself to cry? Uyazi ukuthi akuma emotions ewonke. Awok-actor like awokukhala iwona alula. Yabo ukukhala kulula kunokuhleka, upretend ukuthi uyahleka. All true. Kunya pretend. Because sebeze bayasicela kuma audition, mase kuma audition sicela ningakhali. Because umuntu bese abanye nami ngayenza kudala lento kwa audition kudala. Ngangazi ukuthi yabo umkhala usuke kanti cha. AC kanti no. Kanti no. And you have to master laughing naturally. Yeah. Yona futhi naba ngakutshela yona elula kunawo wonke ukukhala, ofisi nabo director casting mabe audition ino go area nje lokukhala ungayi ukukhala. Ma, cabanga into engayenza ke mina level ngikhalile. Bazokubona kanjani ama emotions from emehlweni akho. Into ngamani uyenza ukuthi yabo uma ufuna ukukhala bese uhold back ama tears. Ungamani ubona ukuveza ama emotions la ngiyayibona. Uthola ukuthi uyafuna ukukhala but ukubamba back. Ngeke ngibona even on screen ku-powerful kunokuthi nje besukhala. Besukhala nje. Uyabo? Iyona nje. Kube nale khona kube bese kunyakaza la. Uyabona mhlamba sezaqhaqhaza left anger yabo bona ukuthi yeah. But nje uma kuma-audition ukukhala nje kubeke esayidini unless makuthiwa mhlawumbe kuyahamba kufike. Mhlawumbe siwavezile amanye ama-emotions mhlawumbe sekuyavela-ke. But lokho ukuthi hayi angikuzwa. Mhlawumbe sewungabona unyembezi lehla noma uzama ukuyibamba. Yeah. Because sebeyazi. Khona kade ebhalile nje ku TikTok ethi nje ungakhali umuza kuma audition nje ungakhali. Ungakhali. Turn off serious. Bakhona abakhala umbona ukuthi uya-actor ngempela. Ukuthi phela sesakhala uthi uyisitha nobuso. Bafuna ukubona la emehlweni ukuthi yeah. Manje musukhihla sikandanje usubamba isandla ekhanda. Sowenza ihaba. Babukani? Yeah ne. Next year iyabuya King Shaka, like the King Shaka ngitsizwile. Ushaka? Okay, bengakeza. Ubungakeza ngaye? No, bengakeza. Uzwe kanjani wena apha? Phela lo bako nje the director. Yeah. Like podcast. Oh, okay. Yeah. Manje I see ukuthi okay ilo ama-scenes amaningi bawashuthela la eThekwini nakwezinye indawo like KZN. Would you like to be like there lapha nawe? Because that thing is like
Iphi Lembe? Shaggy Lembe. I think it's one of the most biggest productions in South Yeah, Africa at the bruh. moment. Yeah. The It's last crazy. time babeshuthele Northwest. Last time. Into edala ukuthi mina ngizothi ngiyayithanda. Mina yabo kufanele ukuthi mabe siba audition bekujase sifuna umuntu one-afro onatural kanje kanje uhloniphe leyo nto leyo. Yabo sunga risk but yambona ukuthi inwele zami zinjani. Two ngiredini kwi-costume yabo mina angikhululeki ukuveza amabele lezisu. Yebo mina mhlambe makuthiwa khona enye indlela ngabe sengabuka i-costume abayigqoka ngabo ukuthi ha. And there's kuwo wonke ngempela ama-reels akhe and everything that I've seen and appropriate indlela. Ngiyasaba ngempela ngiyabona ngikubone. Ngabe sengiphume ngisho kwi-character ngengene kalula nje sengaphandla wami. Noma angazi ngizocala ngithini. Is it a thing of ukuthi awukho comfortable noma ujwayele noma mhlambe isekhaya uchaza ukuthi akukho ekhaya kunankinga imina nje ungajwayelanga kusuka kudala angithi ngake ngamodela before ngazi ukuthi mina ngangamodeli nje mhlawumbe kwaba once ngimodela ngepaint no bikini yabona nakho ngikufunje sidalo sami into engangiyenza yabona lezi zinto zokubhukuda leso singathi kuyisketsanyana nalabo ngijwayele ukusebenzisa lezi zinto kanjalo so angijwayeli guys yo angazi angijwayeli but ingcono ukuthi uyishow okay mhlawumbe singaveza ngenye indlela amabele but angithi indlela ebaluleke ngayo i-costume kwi-actor khona uzokwazi ukuperform ikwenza ukuthi uzizwe ukuthi uyangena kwi-character but nje ukuthi ngingaya kwi-shoot mhlambe la ngazi khona ukuthi vese fanele ngingaqoki angeke mina ngize ngikwazi because even ngisho ukuthi uzoshoot ama-scene e-sex uyaqala usayini nakhona you understand ngawa-actor amanye mhlawumbe ngivela embhedeni lana but lezo veza direct kanje ngeke mina ngiyasaba ngiyokwazi angeke ngikwazi ngempela and people I think need to respect that. Yeah. So would you tell the director it's okay they don't want this kind of parts yabo sesiphakathi manje kwisini okay sekumele manje uchazele ukuthi yazi lento angiyithandi ke le lapho sebephakathi mina ngeke ngibe nankinga if bezoyishutha noma kuthiwa wena mbukeli ungayibuka ukuthi ngathi njani anginankinga isekuthenini inkinga ukuthi mina ngizokhumula ikhona indlela ukuthi bashaye ngathi unqunu kanti awukho unqunu ngingangena it's fine anginankinga kube ngathi it's fine ngenza yabo i-sex makuthiwa kwenziwa i-sex anginankinga inkinga kutheni mase kuthiwa ngikhumule ngeke ngize ngikwazi khona ukuthi umuntu babona embedeni ubone ngathi bayaheva ngempela kube mhlawumbe ugqoka into engaka la uzobona ngathi umuntu nala ngezansi khona something ugqokile ukuze ubona ngemlenze nani ngingaku-actor lokho anginankinga nabo inkinga esekutheni ngibone nje ngihamba nje behind the scenes also manje ngisacela ukubuza bayakwenza basuke bekwenza impela kabanye yazi kunama movie or nezinto enginingi ngiyibona on TV la ubona khona ukuthi hayi unqunu lo muntu bayakwenza ngempela ke lapho ngezwe wena you explaining ukuthi no abanye balokho but kuyenzeka ngempela ukuthi abantu bahambe enqunu ngempela on set noma ngingakaze ngiqondane but khona udirector wayesixoxa ukuthi ya kuyenzeka and uma kushutha amasina kanjalo phela i-actor aqale ekhulume ngalisayini usothi mhlawumbe uzombona iphathi yezinqa omunye noma ubona ibele uyasho lokho mina uthola ukuthi kuze abanye baze babe nemithetho ukuthi angithi sijwayele uma siyithunge behind scenes ama stand by yonke into la isethini if kwenziwa amasina kanjalo bayakhethwa abantu ababalekile abafanele babe la wayesixoxele kanjalo angeke ngifuna ukuyi-understand phela ke le hayi wangiphendula so noma ngakaze ngiqondane nesimo esikanjalo but wayisho udirector besisebenza naye ichaza nje ukuthi okay echaza ngisini naye nje usayishutha kanje kwakhona yena udirector ne-DOP angisazi noba beyishutha leyo scene yazi khona into engifuna nenzani lapha kuMlazi Film Festival lihlangene nathi what's happening nenzani lapha ucela creative arts yes creative arts I was at one of the seminars mhlambe I think 2 months ago what's this is called NMU NMU but angikubonanga nakhona ungichazela nenzani la okay if siye lapha mina noThandiwe siye as ukuthi ngiyoshare i-experience yami right mhlawumbe ngizothi ama-workshop ngi-workshop abantu ngo-wardrobe ngo-wardrobe ukuthi ngizokhuluma ukuthi kwenzakalani usuke wenzani uma wenza wardrobe for i-TV so ngiyokhuluma lokho kahle hle ngikushare nabantu mhlawumbe nanokuthi umuntu umefuna wenza lokhu nalokhu so ngiyoshare lokho I've seen ukuthi Netflix is like
doing more of local like movies now. They are. But they are investing like in those type of movies. Like like that is a good thing because it's about like you get to be exposed to like a larger like audience from outside the country to like to the world. Do you think that is a good thing? Noma bazama nje. Yeah, because ngiyezwa futhi ngathi bakhokhela kahle futhi besho. Uyakhokha Netflix. Yeah. Into enhle nasi siyayifuna ke umuntu angafuni ukusebenza. Angithi Umlazi Film Festival is not trying to be a Netflix, but it's a production, right? Is no. It yeah, ngizoyichaza ngithi noma ngeke ngichaze exactly. Yeah. Into ebakhona once a year. Isa festival nje. Ukuthi kuzobe khona director bechaza. Yini ongayenza mhlawumbe kuyogqugquzela abantu bamafilimu educational basically yogqugquzela amaqhinga yeah so akusiyi production usiyashutha kuhlanganiswa bonke labo bantu la platform yokuthi sihlangane sixoxe ngalento bashare ulwazi labo abanye wena abangakwazi ukusiza mhlambe nama funds thina sasi lapho ama sponsors yes we were part of the sponsors abangakwazi mhlambe. If someone has an idea, okay, basically says, it's okay, I have a story I've written, 1, 2, 3, ngishoda ngama act, ngishoda ngama venue, yabo, ngishoda ngama funds, ngishoda nge-equipment. Yeah. Ngiyabona lokho ngokufika kwami lapha ukuthi platform ekanjalo le. Uthola ulwazi lokuthi mhlawumbe ama fundings bakhona abantu abafandayo, uapply kanjani, ukuregister inkampani kubaleke kanjani. Okay nje kusuke kuchazwa lento kanjalo so balekile for wonke ama artists if ukufike lesi sikhathi sonyaka hlangana and iyaqhuquzela even kade ususugive up phila usekho kulezi zinto lezimuya lapha ufika uqhuquzele ukuthi qhubeke yeah it's a great thing but yabo fanele nje abantu abaningi ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayathanda ukact but it's not an easy sport angathi awuthi mu-actor ube nenye into oyenzayo ngak-advise mhlawumbe into oyenzayo mhlawumbe isondelane futhi ingabi kude kakhulu mhlawumbe kube behind khona uzobona kwenzakalani uyacabanga phambili masusufika ube prepared yabona went that the right way because Yamoza she said she started in radio she went all the way into wardrobe angizi lapho ku wardrobe vele usukubona ku-actor vele usu on set yabo so nikugquzela ukuthi abantu hayi ukuthi baqhamuke sebexhumela khona if bethanda bengakwenza but baqale somewhere umubona ukuthi kunzima khona umunye ozoba nenhlanhla nje avasathimate it's fine but umubona ukuthi kukude into engabubambisa ngayo umubona sakusebenzela joyina mhlawumbe ama rehearsals rehearse uziphekisa simuntu tholile lo thuba ungahlali lokho uthi ulinde ama audition awenzi lutho mhlawumbe linda ama audition uyarehearse wenza yonke into ezokucijisa uthi mungena lapha audition showcase uyothola umsebenzi understand khona umunye umuntu abaze balwe impi mina ngibinankinga mangathatha ngo-audition akusiwona wami umsebenzi loyo omunye umuntu uthi umunye asingojiwe kanjani bangapha abantu abangene kule audition bangapha abafuna bebefuna ukuqashwa angithi baningi so bese kuyisikhathi sakhe lo qashiwe so ungafile ngathi urojiwe it happens ukuthi okay talented nali belikhona but awusiyena lo muntu abebemfuna okenzeka sinsikhathi awuvezanga lento abebeyifuna enze njani qhubeka urehearse into ongalwa ngayo nje uthi ulokho wenza izinto ezogqugquzela ukuthi ukhule emsebenzini cool like have you done theater like before theater ngayizama yangihlula hayi to if you master it you are like you're a real actress mina ngokubona kwami iyabasebenzela abanye ngizothi ifuna umuntu oyithandayo theater mina ngiyangifisa ngithanda sinabanye ama actors nakafike sethi ukuthi uyi-theater sehluleka ukukhama down for icamera sekuyihaba theater ufuna ube loud project ngaphandle kwama mic yonke theater usosekhuluma ama emotions akhe seyihaba ngalendlela phela sina suke sihleli sibukile eVT icamera iyakwazi ukukureda nje amehla akho nje ungashongo ungakakhulumi awucabanga umuntu wetheater oyifake kakhulu oyithanda kakhulu uyaba sewavulile ngoba yayizwa lento engisho ejalo drama iyafundisa kakhulu itheater but inabantu bayo nayo mina ezithanda mina ingidlulile futhi ngathi manje ngithi ngiyayizaba ngabona izobulala lokho okuncane ngakho ngikube nalama class yabona because nomuntu owayengifundisa ke lapha itheater awuthi umukhipha emotion athi keep sis like okay
hayi ngaboza project yabo manje like ngikhamba ngikhuluma na athi hayi akuzwakali ensisisa ke manje kubona sikhuluma kufanele ngithi haya no ngathi ngeke kuzobe sekuphele lokho okuncane ngithi ngiyakwazi okungcono ngiyeke inabanikazi bayo bakhona abantu abawuthothi uyi-theatre but mase umlilo ku screen futhi nakhona because uyakwazi yabo uyakwazi uyibalance but ngam advise umuntu uthi aye e-theatre right makhona ama group e-theatre uhambe nalokho kunye lokho for screen makunama workshop wahamba so mina I have a question la ukuthi wena as an actress where do you see yourself in 5 years? In 5 years hayi ngizobe sengikude kakhulu ade ngicela uthandi ukuthi 2025 ngifocus if ngafocus 100% mhlawumbe kuyona 100% uthi 100% mhlawumbe ngabe sengilapho ngizofaka 100% effort yokuthi endabeni yokuact hayi ukuthi ngithi mina ngifuna ukubuka guys angazi ngizoyichaza ngithini le khona wavese approach kade ngihleka futhi athi ngifuna ukuba celebrate ngifuna ukuloko ngithi uyazi ukuthi celebrate washo kanjalo ngabe sengamhleka ethi ngizokutshela nje iqiniso muza kanjalo uzoba nenkinga ngoba uzobe ilone celebrate uthi uyabona kuma socials abantu bayahleka bathi uyabheda bakhulume nje into ezokudiscourage uzokwenza njani ngichazele uyaunderstand musuze wafaka lokho nathi sikuthola lokho umuntu ethi hayi uthanda yakwazi ukuacta usithande kadisi ngeke uzobanulwa nomuntu abantu indlela abona ngayo naye understand so mina ngizibona hayi ngizobe ngisebenza ngonyaka kuloya from next year fanele uphele sengazi 5 years ngobe sekufanele ngibe sekuthiwa legend so Pusha basically independence yakho noma you still carrying on nezinto kanje nalokho okwenza njengamanje ngizokubamba konke ne but ngifuna u80% mhlawumbe ngisho kanjalo ube khona kwi-acting understand because now umsebenzi serious so akusiyona ihope because nako wakuthi njengehobby nakho kuzofika ngalezo ikhathi lezo kuzofika ngalezo ikhathi talking about ama comment like I have done a video recently with Yaboya Richard like my views are great but the backlash wasn't quite fun for me when it meant iziphendule yona ke angisawafundisha nokufunda ama comments la how do you deal with those type of comments mina ngangafunda ngize ngihleke yazi basithaka kathi sishutha lapha kuma brothers kick sayishutha le role ngangiyithanda but kukusa just felt like ngathi ngimdala for yona yabo ngangisadinga nesikhathi research nana ngizama ukuconnecta nabontanga 17 years angibangisasithole lesikhathi because kwakuyinto yamanje nje so ubonye ethayibo labo gogo ngihleke ngisilapha athi lamawele ngasaqhunywe insako ongitsheleka wena ukuthi yazi ngabe sengihleke ukuthi sisihlakana nabantu mhlawumbe edrobheni ethayibona into bahleka nje ora ngisho ngaphansi obani laba basitrendisayo basi mavi lamawele ngathi usibalibali ngithi if umuntu ozwelayo ngicabanga kulesi situation enjani uzokwenza njani uzokangena iTikTok wakho hayi bonke ngiyangena bafunde nje ngize ngihleke nje athi umunye le ngisho kuma comment ngiyangena ngibuka ama athi hayi lokho kwenza kanje ashize mhlawumbe imkhuba engaka ngithi hayi lo muntu ithatha Brenda ayisho ngize ngiyobheka iprofile yakhe ngihleke nje ngithi hayi it's because I can understand ngimdinele because umuntu engamdinela mhlawumbe umuntu ophakathi kule industry usithi kahle hle lo muntu ubona amaphutha akafani nomuntu ongazile uthi usekhomenda nje ngento angayazi ngomona ngehlolomona ngehlolomona mhlawumbe ufuna ukuba khona kwenzeki athi asilungiseni lungisani lana sekusho yena ama comments check you ukela yazi because if waphendulana nabo labantu usho ungabe umoshakale lo suku just accept ukuthi khona abantu abazokuthanda nabazongakuthandi wangithi sike sibone nabanyihleiswa ngaba abanye if sekufika kuwena la khona ungamnandi abo umazi lo muntu so wena okumele ukwenza ukuthi ufocus kakhulu kwama positive feedback but inhlezi ngisho mina ukuthi your enemies are your biggest fans ngoba lo muntu uhlezi efuna ukubona ukuthi wenzani lo muntu uyakulandelela ke lo muntu ke lo your enemies are your biggest fans because they know what you are doing at every time mina ngize ngithi uma sihlangana abantu edrobheni bejabula ngisho ukuthi fa isikhathi ibaphi kanti lapho yazi khona washo njalo athi kanti ibaphi labantu laba abahlezi becomment la beshite bhedayo kusuke kuyinto eright guys mina abantu nje no ngiright akunankinga futhi ngisazoqhubeka nje kakhulu as long as ngithola ithuba nje athi ukhona wathena kazi khona wabhala icomment futhi ngafisa ukumchaza ngase usengimiyeke wathi mangene kule industry kusuke kulaliwe kazi sekulalwe nobani how like
uyithatha leyo information yazi ngafisa ukumchazela but imali into ayenza mhlawumbe into ayenza yena ongenzeka yabo ngoba uyithathela leyo information. So but it happens bro like kuyenzeka mhlawumbe kwabanye but yena mangibuka iprofile yakhe umuntu nje uyibonela udlalela emakhaya nje akazi so wayisho ayiwezwa nayishiyo ehlahla nje yakhoment yasho akabuzi guys okay guys just tell me nayithola kanjani igig bese ngiyamchaza ukuthi ngihlele endlini ifone yami off if into sikufuna iyafika kwena so ifone yami off yasandwa i-off siyafunakala kubhalwe egroupini siyafonela abafana sitholakala kwathi makithi ngiyayiona sengise office hawu mama isikhola ngaka why umphathi we-agent ngithi ngene egroupini hawu ngifona back to yabo kwashaya uthunga senda ngisel tape sekusho sidlulisele kwabanye yabo ngiphuthuma ke manje ngiyakuthandiwe naye sageza I mean wageza wa right sahamba saya komunye umfana une-iPhone entswempu ukuthi khona azoshuta phela sihamba nje mina sengiyafunda vese nalama lines washuta sayisendela ku-agent yayidlulisa kwabo creative basithatha ke kanjalo isikhathi sokulala ngabe ngisithole iphi nje into ngiyenze ngila ngayisendela umphathi lo we-agent naye wayidlulisa kasi ngiyafisa umchazela lo but ngeke aza understand ukuthi ngimyeke yabo technology manje you don't even have to be there in order for things to be done. It happens kwabanye but ngingasho ukuthi kwenye indlela sometimes ukwenza kanjalo it's not for wonke umuntu once waqala ngazi usizokulandela unomphetho usifana lento lekuthiwe umuntu attract izinto yabo kufanele ukuthi mawujola mhlawumbe ujola nabafana ababroke usithola ushela abafana ababroke nomphela uthi ujola lenhlatshana khona la nje ngathi manje indaba wathinteka boy manje akisho kabi wajola mhlawumbe lenhlatshana nje guys usibona usithola ubizwe yona yabo umuntu usasujwayela ukujola nezigebengu umbone landela izigebengu one way you understand so angazi into once attract ukwenza izinto ezingekho right izona izolokho zenza izinto zakho zizolunguma lokho wenza izinto ezingekho right but if uhamba ngendlela e-right uzimisele ukuthi ufuna ukwenza ngendlela e-right hayi ukuthi umane uthi ngifuna ukufaka mina ngifuna ukufaka ngiyazikhulumela njengoba ngisho uthando ukwazana kwami nokuthando ngambhalela i-message mina ku messenger hayi ukuthi ngathi ngicela umuntu ozongikhulumela nothando ngambhalela ngamchazela yonke into engichaza yona yena stress if ufuna ukukhuluma nomuntu mina ngiyazikhulumela hayi ukuthi nakhona ngisuke ngikuvalele khona ukuthi ngifake ngikunike like ngisuke ngikunika uma kuqhamuka something ungikhumbule ngenza 1 no 2 no 3 no 4 kunendlela yoku-approacha kulabantu abajwayele ukubhala abantu kuma-socials ngiye ngibuke nami ngibhalele athi hi okay umuntu baningi kanjani abantu ababhalwa hi ngilokho ngenza bese ngiyamfica omunye use hi Thandeka ngithanda ukuthi nokuthi wenze kanjani straight to the point mesendo hi mele uthi hey unjani ngiyaphila kuyima umuntu seyasho ukuthi ufunani abani ngathi nginqena kangaka i-message mina ngiyifuna ngisho umuntu esazana naye sixoxe nje ku-message mase ngithole lo mzuzu ongena ku-message ngizofica umuntu othi hi athi dali la ngizothini ngithi unjani mhlawumbe ufuna ukusho into serious kanjalo gents ufunani mina mhlawumbe ufuna ungishela phela abanye angazi uthatha umuntu makubona lapha mhlawumbe ko Facebook nani angimazi suke seyitshela ukuthini omunye usene trash akangazi mina like live and omunye wazangithuka nje ngama athanda bese ngithu sesahawe nje ngcono wabhala nale inhlambe ezinkulu ngamenzela ivoice note ngathi ngisizofuna attention yami ngizokutshela ngamchazela ke lo kufanele ngimchazele kona phela nami ngumuntu ngiyakhuluma ngathi ungahamba uyopost umuthanda athi ungangijwayeli kambi angeke nje uzofuna ukungishelela la ku-messenger futhi lendlela ongi-approach ngayo ayikho right futhi kwesibili and useyalwa ke ngeke bolova senzi kahle usayivese wayishaya nje asayona vese kahle ngangimbonisa asiyona type yami ilanguage leyaseyisebenzisile nayo vese red flag enkulu naye nje sithombe sakho uqobo ngathi njengalinge futhi ungigile so yeah bafethu sacela siyeke leyo nto leyo ayi ngeke bafethu niyayizwela angishelwa ku-inbox ngiyakucela into ngifunayo guys azame ezinye iy'ndlela ushelwa kanjani kahle sekwamanje angishelisi yabona ngcono ngitshele nje ukuthi ushelwa kanjani ingcono umuntu masihlangane naye uyabona uzohlangana nawe kanjani umuntu umfuna yawenza ama-means mina ngihlaze ngi-update ukuthi ngikuphi kade ngibhizi mhlawumbe 4 days ngibhizi kumlazi bani film festival khona indlela yokuthi nawe uyisondezwe yabo uma kuthi userious tholakale khona kumlazi usathani ufuna ngenze sihlale ngomjolo akunaso leso sikhathi guys ngizothi ngisakhathele lo mjolo kahle hle for now understand indaba kwenze njalo
Talk about your last relationship. Why would she last? What if she's in a relationship? No, angijoli like ngiku-relationship nami manje uthi ngifunda ukuyithanda mina and umuntu ofika ngalesi sikhathi sokungishela serious shame bhuti abantu ngisho kuthiwa angimboni nanezinto a-right ngazo nje because angikho interested angisho kabi ukuthi omunye umuntu uvese athi umtshela lento athi hayi mhlawumbe uhethwe kakhulu la uphuma khona bese ngizosho njalo mina bese ngizothi hayi izana ingevu kwenzakala mina nje like serious guys ngisingile unyaka wonke mina yo umuntu engangijola naye ukuthi bekude segoli waqonywa yathi umeqonywa kusitobazana yamnika ipressure sakagabe mina hayi wangigaba kusayi experience nale story time usuyihluza so ubengigaba ubuthi lo ish ngaphatha kabuhlungu isikhashana bathi makhamba isikhathi ngabona isikhathi sevese kwangayona lento engiyifunayo nami bese ngihleli for the fact ukuthi ngifuna ukuba kwi-relationship even ezama ukubuya yazama ngayo indlela phase kahle ngisamthandi ngisho kuthiwa angazi angenzani angidinwanga like angidinwanga ngempela guys angisamthandi even nabafana umuntu ezongishela angazi ukuthi angenza ini ukuthi khona ngizombona ukuthi ngimthandi guys angazi kuphela uthando kuphelile lona dinelwa ngabafana but ayikho lonto leyo hayi nami ngiyalo aphe hayi nawo umuntu engafika nje la manje phela umuhle kabi bake bafike yazi sithi thina if someone does it right angenzi lento owenziwe yona usangamnika indomo umuntu ithuba njengoba manje ukhuluma ngoself uthi self love ngoba uke wayicommita wayithola usugilekile so sesisho manje if someone was to approach you manje akwenze kahle abe legend le oyifunayo ufuna yabo mangeza ngendlela ehlukile hayi le ngiyaziyo le ngijwayele abafana le senzwile ke yabo mangasize ngalendlela le enye nje ngingayazi mhlawumbe angisho ukuthi ngivalile but ish umuntu sathi sorry ngicela ngiphi number sekuyi-10 off okay ngimnike ngithi uzoyenza isicefe phambi kwami okay hayi angihlupha umfana wabantu ngize ngimzibeke mina ku-WhatsApp ngiyazibala so communicate kanjani ngenayo number yakho mina nawe dad but uyihluphela ntombi yabo mangakutshela kanye because ngisuke ngikuhlonipha ngikunika isikhathi sokuthi okay nansi inamba yami khuluma Thanda ngiyakuthanda ngiyancisa angikuthandi ngesikwazi ukuthandana uthi uyancenga ngithi just no angikuthandi ngisuke kunjalo mina umuntu bangimthanda nje usheshe ungibone ukuthi okay yabona ngiyabashesha ukubonana umuntu bangimthandile hayi ukuthi uma ubona ngikunika inamba yami akusho ukuthi ngiyakuthanda ngiyakunika sometimes because ngifuna nawe ugculiseke you understand so hey guys ngisaright ukuthi kade ngicela umngane nami exoxa nami Thandeka usibani ngathi usakuthanda wara ngicela ngise ngiright ngayi ama LB kahle hle yiwona engasasebenzi ngayo wrong ke leyo leyo ama LB value lo mnyango ngiyaphi lapho because ngiyayazi experience le relationship ngcono into mhlawumbe ngelinye ilanga engizobe ngisayifunda ukuthi kwenzakalani enjoy manje sengiyazi ukuthi mengijabulisa ngijabula kanje uma esecala izitayela zakho iqala kanje why no ngiright guys ngisaright nje ngingedwa and ngizizwa ngikhuluphala futhi ngisakhathele amacala no yabo nje ngifakele le ring yami nje umuntu futhi ke ngiyifake la ukathi umuntu becela uxolo ngiyifake la ngithi kanjani awuboni ngithi awuboni athi ngeke Thandeka ngikaze ngempilo kufanele uzuzwe kufanele uzuzwe kade ngisanda kubhala la ku Facebook ukuthi ngi-engaged ngi-engaged bengifanele abanye kanjani Thandeka ngi-engaged to myself mina noma ngase ngiyahlanya like ngiqinisile ngisho ukuthi no guys angihlanye just feel like kufanele ngizithande yabo lo thande ngizonika omunye umuntu kufanele ngilinike mina kuqala so since our Jolie ye kusuchazi Nkosi yami sorry Mbolovu what do you do ngesikhathi sakho nje siceleni your free time like what are your hobbies apart from acting apart from wardrobing what do you do ngesikhathi sakho siceleni angazi noma ngumuntu obhora yini bangaziyo nje ngifana uyihlalela endlini uyazi ukuthi mina ngienjoy ukuhlala endlini kakhulu if ngingakhishwa ngomsebenzi ngithanda ukuhlala endlini noma ngiphume ngizophuma ke ngenza nama solo date hamba yabona ngikhiphile mhlawumbe ngienjoy kakhulu solo date kanjani unewele yabo ngikhamba ngikhiphile ingane yami ngihlangana nawe ngenza izinto kanjalo sesingeke sibalekile sinta mina noma sithi ingane zami angifunde yabo solo date uma uzofika ngihleli ngedwa ngihlezi ngikhululekile ngihleka mina but ngiyazama indlela ukukususa etafuleni kuhle wedwa sengisho angithi ubone yabo nje mina umuntu ongakwazi ukuphoxa abantu ngihleze ngiyihlekele uzongifica mhlawumbe ngihlele esipetafuleni
like ngine-reason ukuthi ngingedwa la ngizokhuluma namcabango yami nezinto zami. Sometimes ngithola nesikhathi sokuthi mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngifunani, ngisho kuthiwa ngibuke efonini mina uma ngibhizi nefoni ave ngisuke ngithetha kuphela ngibuka izinto ukuthi yini engiyifunayo, yini eseduze, ama-contacts nani nani. So ufika uzohlala nje, why ngila ngedwa nesizathu kunayo usisi wami bengeza naye la. Bengisazobuza solo dates kanjani unewele? Hayi akahlale naye ke. Hayi boThandiwe. Nje hamba naye. I'll fight for Thandiwe. Uyabona bengikhaphile naye fanele ngimkhapha esamweni. But if sengifuna ukuyikhipha mina sike siphume naye. But ngisuke ngifuna ukuyikhipha mina. So ngeke ngathanda umuntu ozojoin itafula lami. Ngisemcabangweni yami nje. Ngifuna ukuzoba free, akho ngane, akho lutho. Ngisho noma kuthiwa umuntu okwazi yabo like next time if I sihlangana mhlawumbe se-restaurant yabo nje ngifike ngibingelele bese ngihlala phansi ngavela uyibuza ukuthi uCastro nani ke manje. No, it's fine ukuthi umuntu engimazi mhlawumbe siyafika sixoxe nawe uzoxoxa ugcine sesiphuma nawe, it's fine. But umuntu ongangazi nje ave safika bakhona uzofika uzohlala nami nje. Omunye umfana abantu banezibindi yazi. Kanjani guys, comes interest noma why? Isiphi isizathu sami uyazi ngiyamhlonipha umuntu omfica espacini mhlawumbe uyedwa. Yes. Afuna na ukuthi fanele ngize ngikhiphe laptop khona uzobona ukuthi ngibhizi ngesinye isikhathi. Ngiyadinga isikhathi nje sokuthi mina ngicabange nje. Uyabona ngizocha even mina endlini sothi sekuseyintathu ekseni ngiqwashe ukuhlala kwami lapho mhlawumbe ngicofa ifoni ngithi 1 2 bese ngiyahlala ngiyacabanga. Angicabangi into enomfana, ngicabanga ukuthi la ngikhona ngibuke mhlawumbe before ukuthi ngangikuphi. Oh ikhona iyabonakala iway forward. Okusho mhlawumbe emva kwesikhathi esingaka ngabe sekwenzekile into engikufunayo. Ngenze njani ukuthi ngikuthole. Mhlawumbe uthi kumanje ngisakhona izinto engisayilwelayo engiyifunayo mina empilweni yami. Yabo if ukwazile ukudlula kulokho ngizothini? Angithi wakwahlala ekhaya ungasebenzi. Uthi uzama ukuyisondeza izinto usothi ama NPO nawo akakuthathi. Yes. Mhlawumbe sube nenhlanhla ke yakuthatha. I-step sokuqala lezi. Yini ezokuhlula futhi uphinde uthole udlulele kwi-step sesibili. Kufanele ukuthi uyihlalele nje wedwa ube nesikhathi sakho ukuthi sendlini noma ikuphi uyicabange wedwa ungadinga omunye umuntu osecaleni uzokubonisa ngathi mekubonisa but nawe uyazi nevision ufunani. Yabo mina ngiyazi ukuthi ngifunani awuthi anginankinga ngiyathatha umbono wakho ngiyathatha umbono but akube ukuthi nami ngiyazi ukuthi ngifunani. You understand? Leso sikhathi guys ngiyasidinga isikhathi sami futhi ngifuna sihlonishwe. Manje uyabajaja ni celebrate nje beso. Hayibo angisiyona celebrate guys. Hayibo we celebrate wena. Na celebrate nanguba for work sporta uhamba awufana ngaze ngasaba ngisho ukuzakela. Cabanga awufananga nje njengomuntu hlezi wakhuluma mina nabantu so. Akhuluma kwakhuluma umsize. Ngabona indlela enga-approach ngayo ukuthi mhlawumbe nizokhuluma into ezwakalayo. Yabo makuthiwa mhlawumbe ubhuti ababili bavese bangiqhwebe nje. Khona ukumbona umuntu usuqhweba okay ufuna ukukhuluma nawe. Yabo lokukhuluma lokho ngiyakubona. But if umuntu engiqhweba ngimbona angazi ngibona kanjani but just see umuntu oze ngomsebenzi noma ngento ethile. You understand? Ngisebenza ku-entertainment. Ngabe sengabona sikhona lento abeza nayo. Yabo? Wasimani ichaza. Yazi ukuthi ngathi manje ichaza ngakhuluma wangiwhatsapp ntambama. Wase ungiwhatsapp mina ngase ngingenile ngase ngibonile nale page la TikTok. Ngase ngibone everything ngikhuluma naye nje ngase ngibone everything ku TikTok. Yabo mangivumile ukuthi into ngizoyenza ngisuke ngizoyenza research ngayo before ngize ngihambe ukuthi okay ngiyalapha. Once if ngenilanga ngithi ngihamba ngentweni engakazi izivele engaziwa ndawo ngiyonqunywa ngiphinde nginyamala ngizothi ngangike. Lama modeling agents enzakalayo umuntu akuthinte ahamba kanjalo amantombazane. Yeah, ivenue akaze kwasetshenzelwa kuyona bese mina ngenze nje ngiyalapho kuleyo venue sothi akaze kwaba khona umuntu. Ngiyaqala ngami ngazi ngathi kwenzekalani. Angikaze ngakubona na TikTok kokungcono. Angikaze ngakubona noma ku-Facebook noma kuthiwa mhlawumbe usazama angikwazi. You understand? Yeah. Yeah, but we've been talking. Ejele. Ejele. Oh okay. Yazi indaba yasejele. Angithi ngibonile ngena kunayo leza PPL ya. Yes. Oh the PPL. Oh udlule phama ku PPL bafo. Ayibonanga ilando etheki. So lapha ya into engihlekisa kakhulu ngithi ngisuke ngifake something amakhushinda ayinqeni. Ngisemegasi singeli ngilanga ingane zihamba ingane ezincane mhlawumbe zilo 8 9 zimane zingijikele sithi haya kuyena uyena. Hayi ngithi hayi ukuthi unezinqe inkulu akusiyena. Ngase ngavese ngayihleki ngale ngazi bisathi nifunani bathi hayi sifuna ukwazi usulo anti kathi short yini lapha lo othanda no two shots ngisithi name yami ngakhe.
akubhalanga yini usi16 years lapha sithi hayi siyalibuka it's okay yimini bathi izinqa pho ngithi mina nginazi izinqa ngiswekile guys akuzona ezami izinqa and abanye abantu bayitshetha mhlawumbe seziphelile azikazi sibe khona ngiyabona abanye abantu bayitshetha mhlawumbe yimina mhlawumbe sephelile lapha usha umatsidiso lapha guys yeah usuke efakiwe so ingabe ngathi guys izona mhlawumbe sezinciphile or what azikazi zibe khona zihlezi zingane zami lezi azifakiwe ay shame ayicha okuyingane ke kufanele ingane phela zithatha yonke into yabona nje umabona kude zithatha injalo yeah zithatha injalo yabo mengase nje abulala umuntu bazomzonda bemzondele nje it's make believe cause have you like encountered that type of like interaction with people abathi sebezokholwa ngempela ukuthi kahle kahle lento uyayenza kuzothini konje into ekenzeka angithi ukubona amanye ama video ethu lapha noThando bengijwayele kube ngathi umuntu wami wara wathi yes uma ngihlangana nabantu base uyena unkosikazi kaThando le umuntu kaThando fanele ngize angikwazi phela ukuhamba ngichazela wonke umuntu ukuthi aena uThando ushadile inkosi yami uThando akasiyena umuntu wami futhi sihlobeleke ngaphezulu kwalokho noThando yana angikaze nje ngikhuluma into ebhekesa ngizoyisho kanjani lento ngithi umuntu jaji according to ama video ibone ngathi siyajola ema videoini bese ayithetha la bajola ngempela manje leyo nto ayikazi kuvalela amathuba omsebenzi no it doesn't because I feel like people understand industry understand basuke beyidlalela umeshilo nje sokumbona okay usho uyadlala akufani nomuntu nje unga understand just hayi mhlambe si angithi kubona ama content mhlambe adidisile lento uthi content ijwayele ukwenziwa ithandani sothi ubona ithandani izilokho ezibusiness content sesijwayele usozi si-exa sobabili yabo si-exa sobabili khona umuntu ozongena in between us bese kube ngazo mhlambe ileza umuntu ongazi uyoqala ukubona mhlambe icontent yathanda uzobona leyo video so just abantu bayathandana benza icontent ndawonye kanti cha uma suhamba iprofile yonke uyabona kuyasetshenzwa lana uyabona kuya-actwa uThando ukathandane noAsanda yabo uThando ukathandane nomunye ngokwestory understand uyakathandana ngokwestory kabe umuntu kaXoli nami ngithandane noShodi uShodi manje have faced ama challenges ukwenza nje lama sketch lapho ukuhlangana namanye ama content creator yabo yonke le seke na face nje ama challenges ngokuthi sewa face map no angikazi ngabe ngiqamba mina abantu engijwayele ukusebenzisana nabo uThando uThando angazi ukuthi angithanda ukubonakala ngala yabo yonke indawo ngingaya kubonakala kwenye into mhlawumbe engasafani neyo Thando ngingaya but mase kuyinto efanayo yonke ukuthi ngizobonakala kwenye no angithandi mina ongathandi kodwa ngathi sekuyistyle less because I've seen amantombazana amaningi ala eThekwini those who are doing less danger ngazini asenza lo thola ukuthi umuzo uyena ngizomfica kule video yami umfice kule enye fice ama video nje ahlukene njengamanje uThuli Madlamuka is pairing up no Lord Honesty Lord Honesty shout out to Lord Honesty you see ama video akhe epage njalo uphinde ubone akhe kaThuli and ujwayele esikhathini esiningi nangimaze wenza yedwa so engathi into esiyenzakalayo lento ukuthi ku collaborate and azi wena ubona kumqondo onjani no yinhle uma yenziwa kanjalo mina bakhona abantu abasebenzisana noThando Leon mhlawumbe ngibona ama video na Leon base ngishola ukuthi ukuphuma mhlawumbe ngiye kwenye nje production nje yenza mhlawumbe icecisha ifane angazi kuzothini unless makuthiwa mhlawumbe senza nje ba usho othuli ngaleyo ndlela ezwakala but icontent yathuli kusayiyathuli eyasisi lo msho ngithi kusayiyakhe kanjalo angazi ngizochaza ngithini uthi uzongibona lapha ngibone lapha ngangibona koLeon kulabo vese wazi ukuthi vese kuhleze kuyi uyabona but why wouldn't you ngoba phela lento angithi ibuyihambe ngama numbers sekukwena ke vele wena mhlawumbe uyayiexplainela musakhuluma ngama numbers yes this thing goes with numbers wazi kahle ukuthi okay mhlawumbe more we are we production for example angisazi usebenzisa but wazi kahle ukuthi labo bantu bayapusha bethu they have great views they have everything what would stop you ukuthi just because usuwenza iproduction no Leon no Thando no uma uyibeka kanjalo uyibeka kahle yabathi uma uyibeka nje ngama viewers nani but angikwazi ukuya endaweni uthola ukuthi okay it's fine mhlawumbe asahlanganisa it's fine but uyazi usuke umuntu uthi kade sezami semama la ayentweni bese yamhlisa imshonisa ezansi ileyo engakwazi mina ukuya kuyona understand
it's fine ukuthi ngayokwenza ngiyoshusa nama zero budgets kwezinye izinto hayi zama comedy angikwazi ukuthi ngisekulama comedy manje yabo sama viewers kanani sengiqala phansi futhi manje ngiyalapha ya ngiyophanda ingcono uqale kanje kulawa phansi umane ukhulu mina just ngiyibone yenza yabo ukuthi umuntu yade eselapha kule la esemama la athi besaqala phansi ayalapha ezantsi ingcono kuthiwa umuntu nje busema viewers ngiyawazi umsebenzi wakhe mhlawumbe sengingaye ngenxa ama viewers lama viewers yona because nami uthando ngim approach ngaqale ngabuka ama viewers ngena ku YouTube wakhe ngabuka ukuthi Facebook wakhe yabo ngabo okay singasebenzisana but le maxa khona mhlawumbe ama views awu 20 okwamanje ngizofika nongizoza kodwa basophantile angihamba ngewet yakhe she can't have like more than 500 views bese yakwinto ya 20 views it means wena oyosiza lo muntu loyo hayi ukuthi kuyitshela ukuthi abanye abantu babuye bangayi understand kahle hayi ukuthi kuyitshela lento yenze kufanele ukuthi umuntu ozombona mhlawumbe selokho edlala ku mhlawumbe sesikuma bicycle nani asingathi kuma bicycle mhlawumbe sedlala nje uyambona udlala kozalo udlala ku my brother's keeper ama role angempela bese qala phansi uzombona sezodlala it's fine adlale lawa a right sezodlala mhlawumbe ku 1K 1K that's ngicela ungakhulumi kanjalo ngicela yabo I understand it's not ukuthi ngibukela phansi but sicabanga yena iprofile yakhe yena mawuyibuka wena uyibuka kanjani I understand ngizama uyichaza ukuthi angikwazi ukuchaza sengizoze ngone ngomlomo wami because hayi beka kahle ngeke usuke lapha kulamacha ongcono ngamanye uqale la bese uya national so angikwazi ibonakala igrowth yakho as a person hayi ukuthi ukhulukhulu bese uqala phansi uya phansi na answer nami ngakakhulu kangaka kodwa guys ama viewers nami ngifuna ukuthi mangiza la ngizokutholani yes okay when ufuna ngikusiza ukhulu mina ke ngizothola entertainment kunjalo vele it's 50-50 it's 50-50 it's energy ngingahola imali ngizotholani ngizothola uyabo exposure of which nami ngiyifuna ngiyezani yayizwa kezwakala kakhulu yazakala so ufike kule platform leyo uzofuna exposure because you can see our numbers atekateke ay asazi phela uyena obona iprofile for the fact that she's here she sees something bengizoza into ehlukile guys ama i-radio noma ngiya ngisho kuthiwa ama radio even ama online nani into ehlukile akufani ukuthi ngihambe ngithi ngiyo actor guys yabo ku-actor kuhlukile mina ama interviews ngihamba noma yipi interview because abantu basobe befuna ungazi bona labantu laba bangibukayo basobe befuna ukwazi elinye iside lami bazolazi kanjani bazolazi ngami ngihamba lapha ama interviews akanje sema radio ahlukahlukene anginqabi interview manginqabile mhlawumbe kukuthi mhlawumbe indlela osukungicele ngayo ngabo khona umunye umuntu okakucele ngendlela engazi ukuthi hey ngathi the must ngisho kuthiwa yabo ngathi the must khona indlela yoku-approach kangichazela omunye ubhuti ecela inamba yami ufuna ukwenza lento afuna ukuyenza but indlela ayicela ngayo wayicela ngazi ukuthi because sasikuleya ndawo leyo ukuthi sizonibonisa mhlawumbe ngizochaza ngeindustry ukuthi kusebenza isanje bani lana kuthiwe si exchange inamba ke thiwa si exchange inamba ngichazelile into engichazile ngiright la so kanjani manje athi ngicela inamba ngithi mina ithi wena ngicela inamba Thande angithi wenza ukuthi ngicela inamba wenza wardrobe yawuthanda ithanda ngicela inamba ungabe ngazi manje ithi must ngoba nakho ngifike ngachaza ngaphakathi ngathi sengikweleta ukushiya inamba no inamba into personal kakhulu but sengathola futhi ku messenger nje because your Facebook is open kamnika ngiyanikana but kuya ngendlela oyicela ngayo ngifuna umuntu ozobe ngasifika demand because lo muntu yena lo muntu ongifanele ebusuku ngo12 ulele bayafona nango 3 ingcono bethi yazi we about to wrap it up kade sikhuluma namhlanje nombuzo ke bethu apart from word of the day imapha amazwi bethu onganika aspiring actresses people that are growing to be artists people that are seeing you on the reels and people that are looking up to you and abantu abafuna ukufika la ukhona yize wena usafuna ukuya on bigger or higher levels labantu abakubuka manje what words do you have for them hey guys ngizoqala la ku attitude i-attitude yakhe yona ekisa phambili so ungakwazi ukusebenzisana nabantu uphela la iduze yabo fanele ufunde ukusebenzisana nabantu 2 ukholelwe kuwena ngisho kuthiwa kumanje ungazibona ubheda kumanje but umuntu nomuntu uyakhula dema ufocusa kakhulu entweni oyithandayo mhlawumbe sithi mhlawumbe ubone ngathi ukuthi ngoba uhlala emakhaya into ekude nawe cha ayikho kude nawe kuwena ukuthi uyisondeza kanjani akekho umuntu ongangalithola iphupho lakho melifuna
join ama-class usondele uthola ama-agent mafundiswa ama-agent makufanele uhlale phansi esikoleni ufunde singayibalekeli nemfundo guys ukuthi mina ngifundanga mhlawumbe ngibe nenhlanhla yokusondela ngale ndlela yami akusho ukuthi nawe kuzofana funda mawungabanga nethuba lokufunda zisondeze ezintweni ezine-art ama-workshop lawa hleze khona yabo nangomhla khona kade ngiyibona nenye izobe ikhona emangosuthi ngomhla ka-12 acting what khona zonke lezi zinto uyisondeze ezintweni ezikanjalo Sure. So ungagive up ayikho into ngizothi into nento inomnikazi wayo ungabona ukuthi mhlawumbe uku-actor yabantu asebehlala mhlawumbe koThekwini abantu abaziwayo abaduma cha eyakho nawe mina ngisukela emakhaya nje ngangazi nanokuthi ngelinye ilanga ngoke ngivele na-TV kanti uma ngibuka i-TV ngiyibukele ingathi into ekude nami into ekude abantu basegoli kuphela yeah ngibone ngathi akekho umuntu oseduze okwenzayo akukho wena-ke ngakini ozokwenza the more you push the more usondele entweni yakho trust me yeah the more you push ngisho uyibone ngathi ufanelekile kangakanani ngiyakutshela yakho lonto leyo ukusuka kusedinga ukuthi zithembe bese wenza into yakho that's it for me that's it for me nami like some of us needed to hear those words from bro apart from acting yeah yeah because not say yeah bro you've been going through a lot now push up it's knowing that sometimes you push not that you're gonna get something out of it but you keep doing it yeah, it takes a lot of courage mina ngi-understand ukuthi why athi kanjalo ukuthi like you don't know the outcome ukuthi izoba njani when it comes to ngekuyenze bethu into uma ungazi kahle yabona into mayingeke ilungi ishishi ibonakalise and now uma ubona ukuthi ngeke ulokuyifaka entweni ubona kahle uthe yakulungi you see you know yourself and nokukhulu yazi ukuthi okay ngeke ngikwazi uba mdala kangaka ngingezwe ukuthi lento engiyenzayo i-wrong noma i-right thola i-strategy zokuyenza ubone ukuthi ayisebenzi ngale ndlela engenza ngayo ngenze njani izoqhamuka i-answer that's how we wrap the show bafethu I hope you all enjoyed this episode next episode khona utwin uzositshela kakhulu ngaye necessary siyathemba nawe uready uzile ukuthi sikhuluma kanjani stay tuned twin now talkative njengaye vele awuyamuzwa nje wethu ngiyathula guys ayisiyaxoxisana ke la ekhaya kakhulu umuntu othulayo ayibosi nengevu hayi kakhulu bethu but yeah man yeah shout out to Thandeka Ndeza and Thandiwe Thandiwe Ndeza twins bethu in the building spetha ama superstar except shout out to Castro shout out to Ncebo shout out to Smoke shout out to Lungile bethu who is Iman bethu Iman friends like us bafethu we are about to wrap it out uSneil bengekho namhlanje our ghost isn't here yes sir why I don't know actually but I wish this conversation never ended hey man sengaze ngilove ngisho nasesikoleni mina hayibo lapho sesishayile isikhathi sabe ndoda sabe siyabonga kakhulu mfethu people who tuned in please like subscribe comment bafethu ukuthi nifuna ba next bafethu apha to the phela asazi ukuthi izophuma nini ke le interact isikanjena ngisafihlile lapho ama camera ngizongibona yazi ngangikhumbuli kakhulu Top Castro bafethu saqasheza Top Castro le car shout out Sithombe social media platform oh yes how do we forget ngibonge guys ngiyabonga ngokuthi ningibize ningivite ngiyabonga kakhulu Facebook Thandeka TDK Indenza naku TikTok Thandeka TDK Indenza kodwa ngimandla kakhulu ku Facebook ngisawujwayela uTikTok ngikho intweni ayajwayele TikTok ngiyabonga siyabonga kakhulu Thandeka Ndeza in the building bafethu one more time